Abekho abantu bami la, sanibona. Sanibona. Praise God. You are in church. Yeah, and in church you are allowed to shout. In church you are allowed to shout. Praising God is important when we're in church. That's good. Somebody read for us, please. NgokukaMarku 11, isihloko ukuhlanzwa kwethempeli. Verse 23. Yes. Ngiqinisile ngithi kini, yilowo nalowo oyakuthi kule ntaba, "Qukuleka uphonseke elwandle," engangabazi enhlizweni yakhe, Good. kepha ekholwa ukuthi lokho akushoyo kuyenzeka, uza kuba nakho. Hallelujah. Can we read in English, please? There are words I want there in English. Please. Mark 11, verse 23. For verily I say unto you, that whoever shall say unto this mountain, God. "Be thou removed, and be thou cast into the sea," and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he said shall come to pass, he shall have whatsoever he said. That's what I wanted. He shall have whatsoever he said. Whatsoever he said. I'm going to wanted. Whatsoever he is in a place. Not what he wanted, but what he said. What he said. If you can say to the mountain, "Be thou removed and be thwarted unto the sea," without a doubt in your heart, yeah, that is also important. Without a doubt in his heart, he shall have whatsoever he, okay, I wanted gun. Say, whatsoever he. Ayikho into emnandi nje ukwazi ukuthi izinto zenzeka ngoba awukasho anything, futhi ezinye zenzeka ngoba usho something. Nothing pleases me like that. Ukwazi ukuthi kwenzeka lokho engikushilo. Yeah, even if izitha zami nazo zingakhuluma, kodwa kwenzeka lokho engikushilo. Not what they said, but what I have said. Not what they want, but what I have said. Nale ndaba ukuthi abantu bathini ngami, as long as I say lokho engikushoyo kuyowenzeka. So I must make sure that even though I heard what they said, I don't repeat it in my life, because kwenzeka lokho sekushiwo yimi. So now if I talk about what my enemy said, it means I'm now saying things I'll end up seeing. So now the angels around you in this 2026, they are waiting for you to say uyahlupheka, bese uyayibona inhlupheko. So your enemies can say uyahlupheka, but until you say it, angeke uyibone. So you are the one who then throws the power from the enemy, and then it starts manifesting in your own life. So even though I heard them say some things about me, I don't have to say them, because my word frames my world. What I say redesigns my life. So silahlekelwa ifocus ngoba sitshelwa ukuthi abantu bathini ngathi. Kanti kube thina sivele sakhohlwa ngalokho abakushoyo, sasho lokho esifuna ukukubona. Abangizwa namhlanje, you see, today will be boring to a lot of people. Number one, the kind of faith engifuna sikhulume ngayo namhlanje, it's some kind of a boring kind of faith, no? Le subject engiza nayo namhlanje, it's for leaders. Le faith namhlanje, if you are a minion and you are a slave and a peasant and you are a low life and a low class, ngeke ungizwe namhlanje. Le service leni izokubhora namhlanje. Now what I came here with today is for a woman who's raising kids under pressure. Lokho engizelako namhlanje is for an employee or a servant in a certain workspace and they are in a toxic environment. Lento engizelayo namhlanje eyabantu abakhulela emndenini kuqale kwaba mnandi kodwa kusekho mnandi manje. See, what I'm coming with today is a different kind of faith that will not brighten. Ukungabaza in your emotion. This kind of faith ingaphezu kwama emotions, ingaphezu kwe-endurance, ingaphansi kwe-enjoyment, but it is there. Le faith lena ayizelanga kuzokujabulisa. Le faith lena yokubonakalisa kwezinto, because now this faith engifuna sikhulume ngayo namhlanje, the full assurance of faith, ayiveli masijabulile futhi ayiveli masijahile. Le faith lena ivela masilindile. Bekho namhlanje abantu bami, kodwa lokho engizokhuluma ngako, Minister Sotobe, akusikwabo bonke abantu namhlanje. So kukhona abazolala namhlanje masishumayela, ngoba abantu abasayithandi ifaith, abasayifuni ifaith, futhi abasenayo ifaith. Sebanokunye, hayi faith. Sebanento efana nefaith kodwa hayi faith. Sebanento ebenza babukeke bane-faith kodwa hayi faith. So that is what we'll teach you today, the faith that you need for different situations. The kind of faith now is the kind of faith that reaches a point when now the kind of faith you have to apply when life reaches a point la uthi khona uNkulunkulu sekathulile man. Khuluma nawe ngasikhathi uNkulunkulu sambiza sabele, funa ngalesikhathi umbiza kodwa usungathi akasabele. Ngale nkathi leyo ngizoshumayela namhlanje, whereby now uzwa ukuthi quitting is easy but pressure is intensifying in my life. Angayeka kungaba right because the pressure is too much. Sino yabona sesemnandi ingoma uyayihlabela nje ungakhali nokukhala. Ya, lana ngeke ungizwe lana ngifuna uhlabela ingoma ngenza kwethu khale nenyembezi. Uyayizwa yona ithi ithemba lami likuye, kodwa kunento la ngaphakathi kwakho ethi ungazi ukuthi ngabe ngilibeka kwenye indawo, ngoba uNkulunkulu ngathi uyadelaya this season. I feel like he's absent and the evidence is absent. Angazi ngenze kanjani. There is a faith for those seasons. Ihlobo le-dimension lokukholwa manje, ingane i-NSFAS siyitholile, ingane seyitholile indawo, kodwa la iyakhona kudingeka ifriji, kudingeka lokho, kudingeka lokho, kudingeka nalokho. Ah! Sengidinga uhlobo lo-faith, seasons of waiting. Ah, sengimile manje phakathi nendawo, sengimile, bangithethe kodwa bathi bazongibiza. Bangithethe kona bathi ya, sikhala sakho sikhona, bathi bazongibiza ngizosayina. There is faith in those seasons. Ya, bengigula manje, ngilahlekelwe i-weight, so I'm waiting to recover. Kune faith yakhona. I'm not fully okay. I'm not sick anymore, but I'm not fully okay because now lento beyidle egazini, beyidle emzimbeni. Kunokukholwa kwalapho, ngoba there is faith that you need when you are sick, then there is faith that you need after you are sick. The Bible says in the book of Mark, Mr. Muhammad, kwakunomfazi onesifo ekuthiwa sokopha. IBhayibheli lithi wahamba waya lena, waya nalena, waya nalena for 12 years afuna usizo, mamakuwa, and uvalelekile ukuthi angaye esontweni, kodwa waba nokukholwa kokuphila, nokukholwa okusho ukuthi ngingaphila, ngoba uma unokukholwa okuphilisayo nokukholwa kokuphila, awufani nomuntu osaphilile. Kunomuntu onokukholwa kokufuna ukuphila, bese kuba nomuntu onokukholwa kokuphila, bese kunomunye onokukholwa sengiphilile, I need some kind of faith. Lithi ke lo abakanokukholwa ngokuthi ukuphila kwami kukuJesu, kodwa la ekhona angavumeleki ukuthi ngingangena. So every time you need healing, there is a faith you have to apply. Lithi wathi asekhaya, lithi kwakungenamfundisi omsondelela, kwakungenama-worshippers ahlabela, kwakungenama-intercessor ambambisana. Lithi wafuna usizo ngokwakhe ngokune-faith yokufuna ukuphila. Awushunyayelwa bawufuna ukuphila, uyazishumayela bawufuna ukuphila. Awukhuthazwa bawufuna ukuphila, uyazikhuthaza bawufuna ukuphila. Lithi wathi ahlele ekhaya, wathi mangaya ngithinta umphelo nomphetho wengubo yakhe, bazongixosha kodwa ngiyaya, bazongivala kodwa ngiyaya, thathwa awuvumi kodwa ngiyaya, ngenzeka ngiphile bangibulale kodwa ngiyaya. That's the faith that seeks healing. Angazi ngikhuluma nobani la. Bangabe kunento ekuphethe, akungabi khona into ekuvalelayo. Isimo siyavuma, umthetho uyala, kodwa nempilo ayivumi. If I die, I die. If I perish, I perish, but ayikho into ezongivalela. Omemeze kodwa ngiyakhona. Asendlini yakhe angekho esontweni. Wathi uma ngingaya esontweni. Angavumeleki ukuya esontweni. Angavumeleki ukusondelela umfundisi. Angavumeleki ukuhlanganyela nabazalwane. Ngoba kunesimo esithi masikufikela Constance ukuhlanganyela nabantu kube inkinga. Kunesimo esithi masibhekane nawo obhekene naso ukuhlala nabantu kube inkinga. Hayi ngoba ungafuni kodwa nje kubona uyababona ukuthi abakufuni. Isimo sakho sikususa ebantwini. Wena uyafuna ukuya kubo kodwa bona bafuna ukuba nawe. Funa ube nefaith ke manje. Hayi yokuhlala nabantu, hayi yokuhlanganyela nabantu, hayi yokuhlanganisa izinto nabantu. Ifaith yokuhlangana noJesu osusa lento ehlukanise nabantu obathandayo, othandaza nabo, okhonza nabo. Angazi ngikhuluma nobani la, siyayivuselela namhlanje. Ungahlala ekhaya ngoba uyagula. Ungahlala ekhaya ngoba ucindezelekile. Ah, I'm going there. Ebekangikhulumisa, akasangikhulumisa, kodwa uJehova uzongikhulumisa. Ebekeme nami, akemanga nami, kodwa uJehova ume nami. Ebengimazi, akasangazi, bakakhuluma ngami ebantwini, kodwa uJehova uyanga. I come to church for God. I'm calling there for God. For God. I was in the ushering team. Now I'm not in the ushering team. Even ushers right now they are greeting me. But ngiyabona ukuthi angibuka njengabantu njengomuntu ongasi part of them. But akunankinga, I'm going to church. Ah, bekhona I was in the worship team. Now I'm not in the worship team. Sengihleli phansi naba worship team bakhuluma nami kodwa ngiyezwa ukuthi angisasiwa khona but I'm going to church. Bengigroup yabomama kodwa bomama ngisakhona ukuhlanganyela nabo kodwa lokho akungangihlukanisi noJehova, lokho akungangihlukanisi noJehova. Mina ngiyesontweni baba, bengikuyouth kodwa sengikhulelwe, abakuyouth bahlekisa ngami kodwa I'm not a murderer, I'm not doing abortion, I'm going to church. Bangizwa abangizwa kodwa ngeke ngibulale ingane because abantu abangas-understand isimo sami abangemukela ukhona ngimukela. Hayi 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 hayi, ngize noJesu ongakhethe bala lo muntu, ngize noJesu baba, noma ngayimatric uyifeyilile uyakwemukela, noma ngalophinda iklasi bahlekisa ngawe uyakwemukela, ngisho umntana akagqoka isicathulo ebekasigqoke last year uyakwemukela, noma ngawufaka i-uniform baba engekho rada uyakwemukela. Ukudlala lento emzana iWP manje. Valikla asu. Katakunda astakata. Eliyona mama yakho satha. Yazi the fact ukuthi ngiqashiwe kodwa abantu sebaqalisukile. But angiyekela uJesu. Sengiyasebenza ngingasebenzi benginabangani. But akunandaba. Ngifunela uJesu. Yazi uphume wedwa ekhaya uthi ngifuna lo Jesu wale mfana elithi unjani laphola. Ngifuna yena. I need is Jesus. There was faith now, Abu that seeketh for healing. And this kind of faith, it knows where the healing is. That is why you have been to other places. Where's ukuthi lokuphila kwami akukho la. Awuphole la. You've attended powerful services, but you told yourself, ah, the power is not here. Le ngiyidinga ikhona yona ipower, kodwa le ngiyidingayo ayikho la. You have met people lindo, kodwa washo manje ukuthi hayi unawo amandla uPetro. Uhambile naphezu kolwandle kodwa akanawo nepower yokunqamula lento engiphele. Yabona kunabantu abangeke bakunqamule ukopha kwakho, kuyonqamula uprofetha noJehova kuphela. Nize nake noJehova baba onqamula inopho yeminyaka. I stand as a prophet. Any form of bleeding, it stops today in the name of I need faith that will take me there. Faith that seeks healing. So kune faith that seeks healing. And now there is faith that you need to approach the one who carries your healing. Faith that seeks healing and then faith to approach the one. Ngizwa mas who carries your healing. Makasuka ekhaya akaze akaphusha umuntu. Makasuka ekhaya akazange aba crowd. Makasuka ekhaya kwaku right. Kodwa lithi wathi makafika la kunoJesu khona kwaku crowded. Kwadingeka enye faith ke manje. Ethi iBhayibheli yathi crowd igcwele. Kwaba huye ophushayo. Umfazi waba uyophusha ngoba ungangena esontweni elinamandla okuphilisa but you are not pushing the way to touch. what you need, to take what you need, to collect what you need. Father, give me faith to collect. Angaze ngikhuluma nobani la, abanye kudala uza la, kodwa ukukholwa kokwamukela unako, uBaba uyakunikeza namhlanje. Angazi ufuna ukuyekiswa ubaba, kodwa ukukholwa kokwamukela ukhona namhlanje. Somebody say, "I'm not leaving this place without my miracle. I'm taking it now. I'm taking it now. I'm receiving it now. In the name of Jesus." Now, sekawuthintile umpheme nomphetho wengubo yakhe. Lithi ukopha kwakhe kwanqamuka. Lento bengiyifuna sengiyitholile. Kodwa kusho ukuthi seyiphelele indaba. Lithi sengayitholile lento ayifunayo. Ukopha sekunqamukile. Lithi uJesu wasuyabuza. Athi khona ongithintile. Ubani ongithintile? Sekudingeka ifaith ke manje ezomenza aphile ngalento ayamukele. Sekumele ke manje avele ke manje athi yimi engikuthintile. Prophet, I am your son. Prophet, I am your daughter. Prophet, I'm a son of this house. Anginandaba ukuthi kuseva la kungenzela ini, but I'm the son of this house. But abangesabi ukuthi I follow the prophet. I follow Elohim Prophetic Synagogue. I'm a son of the house. I'm a daughter of Elohim. Ubaba ngitshele kona, mina ngizokwenza. Abangakwenza bayeke. Lithi umfazi bekasabe ngabaza. Constance acabanga ukungasho, kodwa kwaba nefaith engangaphakathi kwakhe. Ethi akunandaba noma ngiyafa, ngingathula nalesituku, kodwa kunento yalayo ukuthi ngithule nesituku. Ba-activate enye level yefaith. Wathi noma ngiyafa noma ngiyaphila, Baba, yimi engikuthintile, yimi inkosi engikuthintile. Angazi singabathola na abazalwane abawuvuma ukuthi hayi khona angibambananga nenyama, angibambananga nomuthi, angagabi into nje esandleni, ngibambene noJesu. As you see me glowing, ngibambene noJesu. Bangibona ngiphakama, ngibambene nobani? Yimi inkosi engikuthintile, yimi inkosi engikuthintile, yimi inkosi. Akathi uJesu ukungithinta kwakho kukuphilisile. Akathi uJesu umthandazo wakho ukuphilisile. Ayakekho labantu. Akathi uJesu ukuphusha kwakho kukuphilisile. Akasho njalo uJesu. Akathi uJesu ukuphula kwakho umthetho uze la kukusizile or kukuphilisile. Akasho njalo uJesu. Uthi ukukholwa kwakho has made you whole. Ukukholwa kwakho has made you whole. Yabona kune-level baba, noma ungathandaza ukukholwa uma ungenako, you will not be whole. Namhlanje ngize naleyo faith that will make you whole in the midst of trouble, in the midst of pain, when prayer seems to not be answered, but God will help you. When pressure intensifies, when circumstances are contradicting what God has spoken, this faith izokunikeza igunya lokusho ukuthi Baba, mina ngethembe wena, noma ngisenkingeni kodwa ithemba lami likuwe, noma izinto ayihambi kahle kodwa ithemba lami likuwe, noma ngabe izinto aziyi ngale ndlela engiyifuna ngazo, amaphupho ami angawafezi, kodwa ithemba lami likuwe. Bese uthi angeke ngisuke kuwe, ngiyohlala nawe, ngiyohlala kuwe. Mina yimi engikuthintile, yimi inkosi engikuthintile. Kuthintela ibhizinisi lami elingafuni ukuba right, kuthintela abantu abami ababelokhu basuka ngapha baya ngapha, abathathwa umoya wama-trends. Sengikuthintela abantu abami, yimi inkosi engikuthintile. Ngikuthintela umndeni wami ongafuni ukuba right, inhliziyo yami ebelokhu ishayela phezulu. Ngikuthintela naye-hypertension nayo engiphethe, ngikuthintela naye-high blood ebelokhu engiphethe, ngikuthintela nesifo sashukela esilokhu singithinta. Anandaba nemali okwamanje, kodwa bengicela ususe nayini nayikhanda elingafuni ukuphola, nasibelethe sihle sibuhlungu, nasifuba esinjanjana. Baba, sengiyakuthinta nje, sengikuthintela lokho. Abanye beze esontweni ngoba baney'ngubo zesonto, baney'mpahla zesonto. We didn't come here because of iy'mpahla, sizelana ngoba kunento esifuna ukuyibamba, bese kuba nento esala bawuphuma la funa kube nento esele. Ungajiki nalento ekuhluphayo, ungangeni nayo uphinde uphume nayo. Ewungene nenhlupheko uphume nayo, ewungene nosizo uphume nalo. You have come to the arena of liberty. God is liberating you right now in the name of Ooh, the faith has made you whole. You will get whatever he says. Ngizothola lo mbushilo noma ngivuke ekuseni ngiyasho. Ngeke ngikhulumele mina, mina ngiyazikhulumela. Angikhulunyelwa nawe umzali wami, mina ngiyazikhulumela. Nangikhulunyelwa nawe prophet, angikhulunyelwa nawe mentor yami, mina ngiyazikhulumela. I know what I want, I know what I want, so I will say what I want so that I see what I want. Angifuni ungitshele kwakho, angifuni ungikhulumele, ngoba ngiyazi inhliziyo yakhe imephi, angikwazi ukuthi isosi yakhe ivelaphi. Mina ngizokutshela ubaba lokho engikufunayo. I want it like this. Nikeza ingqondo esebenzayo, nikeza umzimba ongaguli ngesikhathi ngiwudinga, nikeza amandla angapheli ngalesikhathi ngiwadinga, nikeza inhlakanipho eyosebenza mangiyidinga, nikeza izinto engizosebenzisa la kunesikhala khona, nikeze baba ihle libonayo makumele ngibone, ingqondo ezwayo nengqondo understandayo in a sphere of understanding. Nikeza ingqondo Nkulunkulu ekhona ukuqonda izinto ezimqoka, ingqondo ekhona ukubamba izinto ezimqoka. Sinikeza ingqondo Nkulunkulu engeke ibe concerned ngezinto ezibhedayo, ibe connected ezintweni eziphilayo. Father, nginikeze, nikeza amandla okuyilwela, nikeza amandla okungagive up. Abanye amaphupho bayayeka, kodwa mina ngicela ungaliyeke iphupho lami. Nikeza impilo ngiphile ngize ngiwafeze amaphupho wami. Nikeza impilo Jehova ngize ngifike la uthe wena ngizalela ukufika khona. Nikeze Nkulunkulu, nikeze Nkulunkulu. Angisaceli namabhiliyoni manje, sengicela imali enough ukwenza lo msebenzi wangithuma wona, because you gave me a vision bigger than me. You gave me a dream that is bigger than me. There is a knowing voice in my spirit that keeps me awake. So Baba, ngiyacela unginikeze imali yokuyifeza lento onginikeze yona, because I will not have peace until I fulfill it. I will not have peace until izenzeka. Nikeze Baba ema-sons and daughters of this church abangakazeli mina, abazele kuzomukela amandla nezwe livela kuwe. Nikeza abantu Nkulunkulu abangeke bangilwise ngibasiza, abangeke banginyathele ngingakasinda. Nikeza abantu Nkulunkulu esiyothi masiyibamba lento yensindiso, siyibambe baze basesaba. Ba give me soldiers, soldiers in power, soldiers who don't use powder, soldiers who are in a flame of fire. Nikeza abantu Nkulunkulu hayi makholwa lukewarm, hayi makholwa abandayo, makholwa athandazayo, makholwa athembele Jehova kuphela, hayi bazalwane ababamba imithi noJehova. Nikeza abantu Baba, unikeza abantu ababambisene nawo. Nikeza, ngiyazazi mina izinto engiyifunayo, ngiyazazi. Ngibeke endaweni uNkulunkulu la ngeke khona for my sport. Funa mina ukuyikhompithela le nto wangenza ukuthi ngibe yiyo. Funa bangihlele endaweni ekuthiwa eyakhe, nabanye abafuna ukungithinta bathi hayi khona eyakhe, myekele. Nikeza into yami Jehova kangangokuthi nangabe kuthiwa sebafuna ukuyithatha abanye abantu njengomphongolo wezivumelwano, bathi bayithethe ngakubo, ilwe nabo baze bayidedele. Ukuba bangiyeze into mina ezongilwela ngale. Uthatha umsebenzi wakho umuntu ophinde wawubuyisa, ngena position yakho, wathi letha lento ayikakufanele, wathi uyangena, wathi ayikhona, abuyela la, umsebenzi wakho lo. Give me something like that. Akaze ngikhulume nobani la, ubaba uyokunikeza okwakho. Baba, bakhona bafuna ukungena ngendluzula, wena ungena ngefaith, wena ungena ngokukholwa. Amemeze, siyangena namhlanje in the name of. Let's go. There's a type of faith you need okusibiya between promise and manifestation. Promise and manifestation. And you know God will do it. But you have to stand where He told you to stand. Stay in the spot until it manifests. Yazi ukuthi imvula iyeza. Kodwa mangibheka phezulu angiyiboni. Namafa wahlangana. Yeah, khona faith oyidinga lapha. Faith ethi kuseyakenzeki. Kodwa ngiyazi kuzokwenzeka. Yeah, ngingaqashwa khona kwamanje. Kodwa ngiyazi ngizoqashwa. Yeah, faith. Ngase ngiqanukela uNkulunkulu ngoba nginako ukudla kwanamhlanje. Kanti usazonginikeza umsebenzi. Ibe ibreadwinner ekhaya. So bese ngiyaqala ngithi kanti uphi lo nkulunkulu, ngoba nginalo iplate engalidla nginali namhla. Angamthuki uJehova ngoba lokhu kwaleli suku lanamhlanje, kwalosuku lanamhlanje akungenzeki. Angase ngilwa naye. Instead Baba, teach me to wait in faith. Cabanga umfazi onemopho bakahamba yonke leminyaka engaka, udibana nabantu bathi bangamsiza, lento abamnikeza yona imsizi, kodwa bamtshela ukuthi ngamsiza. Wabakhona abanye abantu abazitshela ukuthi banosizo lwakho, kanti olwakho luvela kuJehova. Futhi uyobazama, futhi uyobabona, futhi uyohlangana nabo, kodwa lezi zinto abawunikeza zona zizokwenza ukuthi umbone uJehova. Because sometimes you have to meet the bad guy first so that you appreciate the good guy. Abekho labantu lapha. Sometimes kumele udibane nabantu ababhedayo ukuze lo oright uzombambisisa ungamyeki. Hayi baba, kulula ukusho ukuthi baningi abantu aba-right, ngiyomthola umuntu oright, until sawudinga umuntu oright. Bazodinga umuntu oright, uhlangane nabantu ababhedayo. Angazi ngikhuluma nobani la, anginandaba ukuthi udibene nobani manje, kodwa kuhle kuseza, okukhulu kuseza, aba-right bayeza in the name of. I see it here. Yazi ngiyayizwa lento, ngiyayibona lento. Ubaba uthi uletha amakhiya, uthi uletha amakhiya to open new doors, uletha amakhiya to open new doors in the name of. Thank you, Father, for hearing the prayer. Manifestation. Yeah. This faith that I'm going to talk about today is a faith that you need to use when you are in a journey and you have to keep moving without the reassurance. So kunenhlanhla ngosanomzali okutshela athi bambelela uyofika. So kunenhlanhla ngonabangani abakutshelayo ukuthi ungesabi, sinawe. So kunenhlanhla mangabe uthola umuntu esontweni othi ungakhathazeki, thina siyibambile lento futhi soyibamba ize yenzeke. Mawusenama prayer partner, funa umbonga uJehova. Mawusenama cheerleaders, funa umbonga uJehova. Mawusenabantu abeme nawe, funa umbonga uJehova. Thina lokhu sime la nganza kwethu ku support stelo, supporter seats, nama seats wethu kule stadium sempilo yethu kunabantu abawu2 or 1, kodwa ngale kubantu ababhethela ukuluza kwethu kune overflow. Ngapha ku-support ngenzeka umuntu oyedwa naye uhlashintsha umqondo, unga-understand noma ume nami noma ke manga na uhla-doubt i-support ngoba uyiwana la ngakhona, kodwa abantu abasifuna sihlulekile, abantu abasifuna sifeyilile, kuze kune-overflow ya endleleni yokuphuma. Kunabantu abaningi, abanye safunda nabo, abanye sakhula nabo, abanye sazalwa nabo, abanye siyabazi, abanye asibazi, abanye bahospote kwabanye abantu babhejile baba, bathi siyoke sibone, kodwa ngazi ngikhuluma nobani la ababamba umoya bathi angeke uphumelele. Hayi, basenkingeni, they will suffocate because God is about to do wonders. Abele bakubheka ukuhluleka kwakho, angeke uhluleke wena, kuyohluleka bona. You are not a loser, you are a winner. You are not a loser, you are a winner. I'll not quit. I'll not quit. Quitting is easy. Kulula ukuquitha cause uyazi ukuthi uyaphi. Mangabe ubhema nje uyazi ukuthi ngiyaka my friend, ngithe ugwaphinde ngiyaqhubeka. Mangabe uphuza uyazi ngiyakuphi, bese ngithenga utshwala phinde ngenze njani, ngiyaqhubeka. Yeah, quitting is easy. But you need a kind of faith to help you not to quit. Khona khona kudingayo. Angithaza uSamson, bantu bambuka kabi kodwa mina ngiyamthanda. Ngoba uSamson, lithi iBhayibheli, wathi agondiwe inwele, kodwa wenzani uSamson? Lithi wathi wawafuna amandla. Yeah, lithi labo wathi nakavuka wawafuna amandla. Yeah, ngoba noma ngakuthiwa isimo sekushayile ungamukeli. Wafuna amandla. Yeah, ngithi mina noma ngayimpilo iqakile baba, lithi wavuka, athi wathi makabona amaFilisti, lithi wawafuna amandla. Yebo, wafune baba. Ibroke kona kodwa ngeke ngizwe ngawo. To you I am rich. Phela ngihlaselekile kodwa ngeke ngizwe ngawo. To you I am okay. To you konke kuhamba kahle. Izinto azikho right kodwa ngeke ngitshele wena, ngiyotshela uJehova. Bangidibane nawe ni right baba. Hayi, small baba. I am small baba. Ni right. Ngidibana noJehova ngiyakhala. Kodwa ngidibana nawe ngiyahleka. Umbuze unjani, konke kuhamba kahle. I'm not even saying I am fine. I'm saying, you know what? We are cruising nice. But there are ears that are not supposed to hear about your downfalls, your shortcomings, and your problems. Namadlebe kumele angezwa ngokuhlupheka kwakho ngoba banazo izandla zokwamukela, abanayo lento yokukuthwala. I am okay. Thatha nebhensi, I am okay. Yeah, konke kuhamba kahle. Konke kuhamba kahle. Konke kuhamba kahle. Konke kuhamba kahle. Until I see that you are matured enough to carry me, I'll tell you my story. And still, until I see that you are wise enough to handle my case, I'll tell you my story. Until I see that you are matured in the spirit to handle spiritual matters without making it a personal matter, I won't tell you my story. Until I see that you have Jesus in you, I will not tell you my story. Until I see that you are my friend and not my enemy, not my frenemy, but my friend, I'll not tell you my story. Nabanye abantu baba, Nkosi yami, kuze kube manje. Yeah, so bazi ukuthi si right. Kodwa sike sangabi right for a long time. Khani siba right manje, but kubo si right. But babuza wena uthi right, but bantwana asikho right, uthi shut up. Yeah. It's right. Yeah. Thula wena thula. Yeah, right. Ngoba nje awumhloli wena. Uzohlola into zakho ngoba ubuya kulabo abaneyinhlola bakutshelela ukuthi wenzeni. Right, I'm okay. I'm fine. I'm fine. Wayehamba kancane ngiyacabanga. Angifunda umqondo ngiyacabanga. But indlela ohamba ngayo ngazi ukuthi Noma ungakhathazeki, sindwa ama ideas. Mina nozibantu bangimangasa nabadibana nawe eclinic. Bakubuza ukuthi ufunani la. Ungazi ukuthi bona bazele kuzosatisfy. Sidibene eclinic nawe ungathi wena uzocertify or uzowena uzofunani nawe la ngoba nawe useclinic wena. Sidibelela ngoba khona kusixakile. Awuyena udoctor ngeke ngitshele wena. La uzela ngenkinga yakho nami ngize ngeyami siyozwa ngodoctor ukuthi siyodinga ini. So ngibuza ukuthi ufunani la ngoba ungumzalwane ngifuna lokho ukukulethe la nawe. Ya ngifuna udoctor nami. Udoctor nami. Ngathi yena uzocertifya uzofuna istamp ngapha. Certify le police station. Hayi la umuntu oze la uyagula. Ngiyagula nami kodwa ngeke ngitshele wena ngiright. Mina ungangibuze Chaphela umbuze ngilapha eclinic ukuthi ufunani la man of God ngathi ngizogrosa. Ngizothenga nje imibhede yaseclinic. Ngiyithandile le furniture yala. Ngifuna kami. Because uyazi na ukuthi ngifunani lokhu mina. It's not like you don't know, you know. Ngizele something, medical check up, whatever that I'm here for. Why ungibuza ukuthi ngizeleni la? Angifuni small talk mina. Ngifuna small talk, ngifuna igodly talk. Asikhuluma into esiyikhulumayo ibe godly baba. Mangitshela ngento e small talk. Well, what are you doing? I'm working. Working on what? Don't worry. Doesn't concern you. If I need your help, I'll write an email to you. But for now, don't worry. I'm dealing with something bigger than you. You don't have the right mental capacity to handle what I'm writing and I'm dealing with now. Uzwa ngathi kunento ekhala la, ngathi brain freezer or i-brain teaser. Nosuke endabeni zabantu. Faith. Somebody say faith. Faith. So if you carry responsibility and calling, you need faith. Responsibility and calling, you need what? Faith. You can't have a responsibilities angaka la emhlabeni bese ngitshela ukuthi wena you don't need faith. Unama responsibility, unabantwana wena, you need faith. Unabantwana wena, unamaphupho wena okumele uwafeze, you need faith. Uthi unamaphupho bese ngitshela ukuthi awuna faith. Uyawafeza njani amaphupho akho? Unelikusasa wena. Kube kuthiwa uyahamba namhlanje ngithi awuyidingi faith. Because wena uyahamba kodwa nisazophila phela. Iproof yalokho ukuthi bakulwe kangaki last year kodwa ulana namhlanje. So you need faith to continue living. I'm still going to live, so I need faith. Yangizwa mos? I still need what? Faith. Wena washo baba ngani, you need faith. Awunabazali, you need faith. Waxoshwa emsebenzini wena, you need faith. Uqeda isikole, you need faith. Yeah, ufuna umsebenzi, you need faith. Nxa inomuthi lapho. Imithi ayisesebenza emsebenzini. Ah, khululeka. Bageza every day, siqashwe sigezwe ngegazi. Bathi babasedumbeni batshela ukuthi hayi kuyobonwa wena, kubonwe thina ngoba siyaqhakaza. Siyaqhakaza. Sinokukhanya okuvela ezulwini. That's our biggest issue. So if you are a leader, you need faith. If you are a leader, you need faith. Why? I need faith to stand firm when many waver. Uyazi mntwana bayashintsha namhlanje uyi-leader nase kuneyinkinga hayi mina ngiyona i-leader. Buza lapha. Because abanye bayithanda i-leadership mangabe ingenayinkinga. Ngiyaqala ibe neyinkinga i-leadership kuvela abantu abathi mina ngiyi-servant lapha. Ngiyi-servant. Because there is a seat. They have not seen the job description. They want the seat. When they are in the seat, they know, yazini, athi ngifuna into engaphezulu kwamandla wami. Bese baziphumela. That is why mina ngimvala umuntu makafuna izinto ezinkulu. Nesihlalo ngiyamnika. Ngoba ngiyazi uyiphumela. Yabona thina ngoba sikhulela emakhaya, yabona makuthiwa kuhlinza inkomo. Sekuyosiwa. Impungane ziyathanda ukusondela. Ngoba zike zathinta lenyama le. Engekho emlilweni. Sibona le phuma emlilweni. Sifuna ukuyithinta. Bakhathazeke. Ngeke sifike nakuyo le steam soyishaya ibheke phezulu. Abanye abantu bakwazi usengakakholwa. Bacabanga ukuthi bazokuthinta manje sokuhlangene nami. Mina bakhona unamanga. Mina ungazihlangane nami uba isilwane. Awubi nje umzalwane, you become a beast. Uba isilwane. Bazibuza abantu uvuke njani wena ulele uphethwe ikhanda uthi hayi ngivukile namhlanje ngeke phela ngigilazwe ikhanda noma inhloko mina ngiyavuka namhlanje. Izolo mosona botha ngindawo emaplans onke ngiwakhanseleni ngiyavusela namhlanje because ngeke ngitshele umzimba ngiyawutshela namhlanje ngiyawudonsa namhlanje. Awudibene nami nenkani yokuthi I'm going forward. Bebangazi abanye abantu ukuthi you renovator this year. Babone semngena abantu nje. Bathi hayibo wenzani ma ukuthi ngiyarenovate. Imali uyithatha bungakhathazeki ngiyarenovate manje. Nenhlangana nawe ungakholwa ukuthi ungadrive. Ungenayo ne license. Kuthi kuyophela unyaka une license. Bakuthi bane license soqala so busy ufuna ikari. Mfundisi ngithathele noma ngithathele. Naphela unyaka suke sesinegotiate or sibuka ukuthi installment ya 3.5 or 4.5 in between the two ngiphi engingayithatha suke singabuzi. If wena ungakafiki kuleyo level leyo sho ukuthi usengakahambi nawo. Mase uhambe nami kahle uza kimi ukuthi TUT or UJ mfundisi. TUT or UJ, TUT or UJ. That's the spirit I have. That's the spirit I have. Nenhlangane nawe uhleli nomuntu for 16 years engakulobolanga. Kuthi kuyophela unyaka uthi mfundisi ngisadecide ukuthi amalobolo bawamikise ekibomama ngoba ngakhulela khona noma kumele senze njani. Sesiyakhuluma sohamba nami lapho. Uhamba nami. If you are really walking with me, sebenza kanjani? Uma usebenza nami noma uhamba nami ngifuna lapho mfundisi yazi man le business lami lokuqala ngiyalizwa kodwa manje ngizwa ngathi le mali ayikho enough. Sekuyophela unyaka la ngizwa ngathi kwakunganjani ngiqala okunye ngithi mina yini le ufuna ukuyiqala bhala phansi sizoyikhulumisa lento. Sesike siyifaka umoya isebenzele yona. That's who I am. Ngidibana uhlala ku RDP engayona yakho yawina ogogo wakho. Kuthi kuyophela unyaka bakumondlana uthi ungathi ngapha eIraq kune stand mfundisi bathi 50,000 kodwa ngine 500 ngithi sithathe sithathe owani wena uNkulunkulu imali anginayo ungakhathazeki le stand lesi sakuthatha istand nge 500 imali ngiyoyithathaphi? Faith will create finances. Faith will build a bridge. At least now you have something you're working for and working towards. Ayihlala nje endlini, one day I will own a house. Ngipho kwayibheka. Khona kuhamba wenza viewing yayo. No, uhalela izindlu zabantu. Hey, one day. Awushuthe la kule gate lala. We don't do that. We go to our own stands, bro. Stand on the stand. Babuze malini labathi 15,000. Bese uyasho uthi yazi nginganela in 5 bedroom house. Bathi uthi how many meters? 20 by bani? Eish. Eish. Lona usathi unayo yini imali uthi imali kancane ngisa design le plan. Khohlwa ngemali, I've got money like dust ngisa design. Mangabeka ivrandi ngapha. Maye ngifuna ukuthi le bedroom yami ibe i-en suite ibe ne shower. Ngizwe ngathi ngizoba negceke elincane man. Awunaso esinye istand sabani singapha eceleni. Ngifuna ngathi ngingathenga two. Hayi le state ungakhathazeki. Ngifuna ngapha uyamazi lo dayisa sangapha. That's fate. That's fate. You go there, you touch it, you measure, then you create it in your mind. Ngiyangizwa mos. They are self-fulfilling prophecies. Kunokunye okwenzeka ngoba wena sewushilo. Kuyazenzakalela ngoba wena sewushilo. Sowuvele wena ugcwalisile la ngaphakathi kodwa hayi lento usungayenza le nto le izokwenzeka. Then you go there, you touch it, you feel it bese bangeyakho. Abanye banemhlaba manje abawazi ukuba wenzeni. Why? Basebenzisa ifaith bawu-acquire. Njengokuthi iBhayibheli incwadi ne-Acts lithi abapostoli bahlangana base badayisa umhlaba wabo. Lithi noJoseph ongenazo impahla lithi wathola naye. Ngiyangizwa mos. Why? Labantu by faith they were acquiring, receiving stuff, buying stuff non-stop. Hayi bazalwana bahlala esontweni bathenga incwadi zokukholwa kuphela. Those people were buying stuff, buying land, occupying spaces, conquering kingdoms. Angizwa nini? Lithi by faith they conquered kingdoms of which they were taking. over lands, not just spiritual kingdom, kingdoms, Baba, on earth. We must have things. Singabazana abangana next. Mina, I'm declaring Paula as a Christian sport. Hayi, abangizwe, ngengizwe manje. Ethi mina iPaula siyolifaka isiphambano thina. Angazi nini kodwa siyifaka isiphambano. Ongathi Jesu inkosi kule ndawo le uyoba senkingeni in the next 10 years. Abangizwe nabantu la. IPaula siyifaka isiphambano kamoya. Ongena la uyowazi indawo yamaKristu le. We mark the territory for Jesus. Nangikwazi ukukholwa kwakho ukuthi why kube nezinto ezincane ucabanga isiphaza, ukukholwa kwakho ukucabanga ibhasikidi, ah, funa ukukholwa kwakho ukucabanga isupermarket, kholwa kwakho ukucabanga imall. Yeah, uthi ngila manje kodwa ngiyalapha, ube nesithombe sala uyakhona. That's faith. Somebody say, "I have faith." That's called the God kind of faith, the God kind of faith. I need faith now, the faith that you use when you're facing loss. Yazi ukuthi kunokukholwa okudingana ngabe sekuthiwa ulahlekelwa yonke into, when you're losing. Yabona, abanye siyathanda ukuthi ngiyazi ukuthi umhlengi wami uyaphila singakasifunde isitori. Siyangichaza isitori saJobe ngoba sinezulu phakathi, kunesandla saNkulunkulu phakathi isitori saJobe. LiBhayibheli lithi uNkulunkulu wabiza ama-sons wakhe, nengizwe mos nasikabiza ama-sons wakhe, uSathane wavela wathiwa, "No, wena, you no longer qualify to sit and be in a meeting in this level of sons. Have you seen my son who is in your level on earth? Go back." Hayi. Abangizwe loba iqala kamnandi indaba kaJob. Iqala ngoNkulunkulu atshela uSathane indawo yakhe. Kuthiwa there was a meeting in heaven. God called his sons who qualified to be in heaven. The enemy, because he was once in heaven, went to heaven. The Bible says God said, "Have you seen people who are in your level? Go back to them. Have you seen my servant Job emhlabeni, a son that is in your level?" Because there are tables that are set and the enemies are not allowed to enter. Abanye abantu balwa nawe ngoba you are sitting at a higher table than their table. So when Job was attacked by the devil was not attacking just Job. He was attacking the position of Job in God. So abanye abantu balwa nawe ngoba bazi ukuthi uNkulunkulu ukuthanda kanganani. They are attacking you because of that. And that means you will lose certain things. Watch this now. They have access to. uJobe wahlaselwa uSathane, uSathane wathinta izinto ane access kuzo. Watch this now. Wayithola kuJehova le access, kodwa watshelwa kwathiwa khona ongena access to. Bese now loss is not a problem, but leaving your position is the problem. The enemy is not taking everything. He is taking things he has access to. So every time I see myself losing things, it means the enemy has access to those things. Then it's up to me to close the access or allow it to be taken by the enemy. He shall have whatever he says. Abangizwa ngapha, he shall have whatever he says. So mangibona ngilahlekelwa imali, so ukuthi uSathane Lydia une access emalini yami. So mina mangingasafuni ukuthi abe ne access, I can say, "Enough is enough. Devil, you have attacked my enemies and so they have attacked my finances for a long time. This is your last day. Eradicate, move in the name of." Nime esikhaleni njengomprofeti. Angimazi uSathane ungenephi, angiyazi access yakhe ingakuphi, kodwa le portal siyayivala. He shall have whatever he says. The access yakhe siyayivala. You will not fail this year. You will get distinctions this year. You will be accepted in high offices this year. You will be employed permanently this year. You will have it. You will make it this year. In the name of Ngiyangizwa kodwa. So lokhu othi kuyakulahlekela. Ukulahlekela ngoba uSathane une-access. Sure. So abantu abangumfundisi bangihlupha. Shothi uSathane une-access. One power yokuvala kusho umfundisi kuwe. The prophet didn't say he shall have what the prophet has said. He says he shall have what he says. So it's not about the prophet now. So I can have faith to close the access, but you have the key to make sure it remains locked. Yes. So mina ngingaba nawo amandla okuvala kodwa ovulayo ube huwe. Lo shothi lemali engena phinde iphume uprofet uyayithandazela ukuthi ingene. Jesus. Kodwa mina laba abayithathayo ngiyabavumela ukuthi bayithathe. Hayi. Lokugula engithi mangiza kuprofet angithandazele kuhambe kuphole kuphele bese after 3 months iphinde kuyabuya. Akusingoba uprofet angekho powerful. Mina umgcinindlu. Mina engumlindi. Mina nginikeza igunya lapha egedini. Ngiyavula. Bese ba abangiloyi ukuze kuvuleke. LeBhayibheli lithi if he doesn't doubt. So if lento engibhekane nayo manje ngenza ngidoubt faith, sho ukuthi sengivula umnyango. Laba ebekade beme emnyango sebangena. So any minute I doubt the power that is in the house where I fellowship. Sengivula umnyango. Ziyangena izinto. Lithi inkinga yethu akusi ukuthi asicele. Lithi masicela bese siyaziphikisa. So uthi ubaba sekasinikezile phinde sathane simnikeze ikey. Lithi iBhayibheli, can I talk to you? Ngabona uSathane ehlele emhlabeni, hayi engadini yase-Eden. Jesus. Breathe. Uthi uJesu ngabona uSathane ehlela kuphi? Emhlabeni. Hayi yakuphi? Yase-Eden. Uthi ngambona ehla njengonyazi. Ehla njengombane. Ehlela kuphi? Hayi engadini yase-Eden. Here is my question. uEva umthole uSathane. Because lithi uEva wabonakala anoSathane uAdam angekho. Kodwa uSathane ngambona kusho uJesu awela emhlabeni njengombane. Kodwa nasifunda lapha eBhayibhelini lithi sabona uEva abanomhlangano noSathane. Akangekho engadini. Yasemhlabeni. Wafakwa ubani engadini? Oh, lithi iBhayibheli Adam makayi-1, right? Lithi wathi uNkulunkulu angeke kulunge ukuthi khuluma nami angabi one angisho. It's not good for a man to be alone. But the one whom God has brought to be to keep company, to keep the man company. Uhlala nale ndoda. Kuthiwa yena wanted another company. Sure. Yena ukuza kwa the reason a createwa wa createlwa ukuthi ahlale noAdam. Kodwa ngalelanga bawa watholakala angekho noAdam. Sure. Bangaka abantu bavumele wabavulela empilweni yakho because you are now off the purpose God gave you. Abanye abantu ababhizi ngawe manje abantu osuke waya kibo wabanikeze access. You had a meeting with them. You were told to be a servant of God. You started discussing matters that doesn't have to do or doesn't have anything to do with ministry. But you started discussing family matters with people who are not part of your kingdom. Now you wonder why abathakathi bakuthola. Ushare imfihlo nabantu abaseva omunye uNkulunkulu. You thought you were telling a person, but you were telling the spirits that that walks with the person. You were giving access to another kingdom into your kingdom. So the reason indawo zethu zihlaselekile ukuthi sishare ama secret nabantu abarong. Babangazi bantu futhi babangangenelani bantu eTaxini ukuthi wena uyagowa. Kodwa you went there because you were stressed. Wakhuluma indaba zakhe eTaxini. Kunama demonic entities alapho 4 ezwa ukuthi kuyangeneka. Wathi ubuyele endlini kwangalaleka. All of a sudden sebakhona ukukufemba eTaxini manje. All of a sudden the following day umakhelwane wakhe bekakwesaba soza kuwe makho right na kodwa bekangakuvuseli bekangakubulisi, but now that you have shared your story with people who don't belong in your kingdom, abantu ebebakwesaba sebakusondelele, maphara ebekangakusondeleli sekakusondelele, abekho laba inyanga ebesaba ukukuloya manje seziyakuloya. Uzuyibuze yini ngathi lo nyaka kusiwona owami? Ah, owakho unyaka. Take your meetings. It is your year, but you have shared your story with people from different kingdoms. Lithi the same time uEva adibana noAdam, actually adibana nenyoka, the Bible lithi wakhipha yonke imfihlo. And that makes me to believe ukuthi uEva was not a black woman. Tapelo mawubona inyoka wena ungahlala nayo uxoxe. Simnyama thina. Phela into ekubambile ukuthi ungayi kothwala wena watshelwa ukuthi ukhothwa inyoka. Bobathi nje le udlala namajuba ngaso uthwele wena. Umuntu omnyama uyayisaba inyoka. Noma ungabona abantu badlala ngayo. Ku screen uthi hey indubu ayimlume hey siyayisaba inyoka. So there is a possibility Eva was not black. We're not talking about the skin color now. It's just something I'm throwing into you. Ngeke ngihlale nenyoka. Wena ungahlala nayo? Nowathi uyakhuluma. Bosisa balaba saba ngisho nezinja. Dogs, inja yakini awuyifuni. Bob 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 nangu Bob na inyoka kanganani? Indoda ehamba ngemoto enkulu nozipho mayingasondela kuwe bathi unenyoka lo uthwele ungamlandela. No, bathi unenyoka. Hey, bathi unenyoka wena. Hey, ngiyakwesaba mina. That's what women will do. I'm not saying Eva was white. I'm not saying Eve was black, but I'm saying I know ukuthi yeah. Phela enye into yakwenza wakholwa wena ukuthi wawukhaphe umnganakho esangomeni. Wathiwa nawe ngena wathola wathi hoy khona. Bathi vumani bo, wathi mngani inyoka le. Noma bengathini. Yabo isikhumba senyoka le. Le ngavumani bo. Igama lakho unguGladys, uyazazi wena ungakhona kodwa bathi Gladys. Yes, siyavuma inyoka le mngani. Lo sihamba nini la? Siyavuma hey ngaphandle uyongithola nga. Khona abantu engikhuluma nabo la. Most of the things you have lost is because you gave other people access and you shared stories you're not supposed to share. Unitshela abantu wena ukuthi uthandaza ngo-12 bangakubuzanga. That is why manje ngo-11 uphathwa ngesinye isithongwana ongasazi. Ngo-11 uthi noma uthi ngifuna ngilindele u-12 usithole so lena thatha i-throw wayifaka lapho ngasenyaweni lapho wathi uhleli couch uthi ngenzela ukungalali kodwa sowulela uvuke ngo-3 or uvuke ngo-2 nakhona bosothi uyaguquka wathi awu kodwa ngiku-couch ubani isikhathi sowu-3 ngoba watshela abantu abarong ukuthi uthandaza ngobani. UJesu watshela uJudas ukuthi uthandazela kuphi. IBhayibheli lithi ngelanga lokudayiswa kwakhe wavela uJudas namasotsha. Ningakhathazeki vele sineyile sonke umkhethele sonke futhi sigqoke ingubo eyifanayo mina ngiyomqabula. Kuze nimbone kumnyama phela lapha. So kuze nimbone mina ngiyomhaka bese ngiyamqabula. Kunabantu abatshele ukuthi uthandazela kuliphi ihlane. Ngakho manje sowuthola igazi namakhandlela khona ngoba utshele abantu abarong. Hayi thina siyangapha. Manje la uyangapha khona ke sebalokile. Manje sekunzima ngisho nokuthandaza endlini. Eve had a meeting with the devil. Inkinga yethu sinikeza abantu access eyintweni ezimqoka. A stranger is asking you udibana naso le phezulu le erank. Siyakubuza hey wamuhle sisi kodwa ngathi uhlala kuyi-1. Hey madoda vele mina ngishiya namanje ngihleli nabantwana ekhaya ngiyi-1. Awazi noma isigebengu. Noma kushona isigebengu, so sinikeze information yonke ukuthi endlini uhlala uyi-one wena nabantwana. So lo muntu ukhuluma nawe uyakushela, uyazi ukuthi akunamuntu okuvikelayo. Uyofika kaka uthatha i-TV ngoba wena uhlala uyi-one. Khona othi, "Hey, hawu Nkosi yami, yazi yenzeke kimi lento. Ube ngenzani? Uprophet sekangibonile." Yebo, you are telling the wrong people in the name of love. Ngigcine nikhuthuzeka ngoba nikhuluma izinto engamele nizikhulume. So uqoqela umuntu nge-ex yakho ukuthi iyakuphatha njani naye, so ungena ungazi ukuthi ufuna ukuvala lesilonda esavulwa i-ex yakho, kanti ufuna ukuvulele sakhe isikhala la, ufuna kuyogwaza kule enye indawo engakagwazeka, athi. Ngoba there are things you don't have to share with someone new, because kunabanye abantu bengeke bakuphathe kabi, usuke wabatshela ukuthi uphathwe umuntu onjani kabi. Kanti abantu bengeke bakukhulumisa, usuke waphosta umuntu wakho, bathi, "Awuthandana nalo kani? Nami nginethuba thandana nomangqolane lo kani balamba lulambile phela lo muntu lo." Shothi mina mangavela ngiso ngamthola nami. Bebangakujwayeli kabi abantu, waqala ukuphosta umuntu wakho. Nako mhla ka-15 February kunabanye abawoqonywa, ngoba mhla ka-14 abanye bawuphosta ama-boyfriend wabo, bese kuvela abantu aba-right, bathi uthandana nalo muntu ogunda lapha kulo bhuti olapha emzansi lapha. Uyangazi mina ngigundaphi, ingake ama-frontal akho. So manje uphosta isikhwama kwesi-3 ku-status, kwesi-3, kanti uzosithenga kwesi-3, akasithenga. And the reason usiphosta every day ngani? Ngoba lo muntu wakho vele wesabile ukumsendela, ngoba uthe ucela i-R5 yamadatha, warecord i-podcast: "Mina ngafelwa abazali, mina ngazalwa ngihlupheka, ngafunda kabuhlungu, vele wena ungifuna imali." Enenenenene, post isikhwama kwesi-4. Manje uvula isikhala somuntu ukuthi angene, akavela ngesikhwama uyodedela into ekufuna ngabe kumbe yasemshadweni, kodwa seyasestradini ngenxa yesikhwama 400. Cause expose nje ukuthi awuthandwa la ukhona, because mangabe uyathandwa, lesikhwama usisendela umuntu wakho bengesithanda. Futhi mangabe uyathandwa, umuntu wakho usibonile isikhwama basiposta, uzovela kuthengele sona. But ngoba awuthandwa, awukake wadibana lamagama athi, "I saw this and I thought of you." Mawungake kungakake wafika kulawo magama lawo nale level leyo, shothi kuyabheda. Funa umuntu wakhe athi, "I saw this and I thought of you." Mangabe ungakawazi lelo line lelo, shothi kuyabheda la ukhona. Mawukhona, shiya. Mangabe usene energy, bekezela. Khona umuntu engimkhulisayo manje, ungaze expose, yangizwa mos, ungaze expose kubantu hlupheka kwakho, ngoba abanye balindele indlela yokungena. People enter via wounds, baba, bangena ngesilonda, abantu bangena ngaso. Bakuthiwa kushoniwe nje, kunabantu abenza ungathi ba nice, abekho nice, bafuna wena because bayazi lapho you are not emotionally stable. So they know ukuthi if they do good things to you, because of grief you will think it's love, whereas bona they are villains. They wanted you for a long time. When two gazelles are fighting in the wilderness, the lion just watching them, staring them. Madoda manje akasalindeli ukuthi uphume ube muhle, alindela nje ukuthi bakhethe umjolweni, upost status. Love is a scam. Bavela sebamhethile ke manje. It's my turn, guys. Bangena bagijima. Faith says know who to tell, when to tell the story, who to tell the story. But when, because you don't have faith that is too deep, story sakho saziwa abantu, ngakho bakuhlasela ngale ndlela. Phela when you have been kind, une 200 wayidistribute, but your kindness have drawn problems. Le R20 wayikhipha uthi uniyeza umuntu, iyathathwa amikswe endumbeni, imali ayisasebenzi manje, ayisezi kuwe manje by your kindness. So uvaliwe phela, abantu abanandaba. Bengisantshela kona Friday ukuthi unenhlanhla mangabe emsebenzini bathi gula emsebenzini, manje bafuna ufele khona. People are not kind. That is why if lamhlabeni sasebenza ukuthi what is good, mama kuwa, and what is bad, you are still in a lower level. The right level you should be in, what is righteous and what is unrighteous. Some things are bad mawubuka ngelihlo lenyama, but they are righteous. They're supposed to be done. Uhlelelana nje wena, some people are killing people for your safety and for you to have peace. And they are allowed by law to do it. There are soldiers who are killing people so that wena uhlale safe nga. There are police officers who are fighting criminal syndicates every day and they are shooting them and they are dying. But the Bible says do not kill. But they are not really killing, they are protecting, but they are really killing while they are not killing. Yes. So okunye uyakudinga because it is a righteous thing to do. Mawungasuka estradini ushaya umuntu uyaboshwa. Kodwa makuthiwa umuntu ufuna ukuthatha umntanakho umfake isibhakela, you are justified because you did a righteous act. So ukulwa akukho right kodwa ukulwela umndeni wakho in the right. I'm protecting my family. It's even called self defense. Ungishayile or uthatha someone oduzana, I'm supposed to protect them. So I fight back because I am protecting what I have. So kunabantu abakuthintile abangazi ukuthi wena you will fight back. Bebangazi, but kanti uyohlala and you are a flame. You don't fear fire. You are made by fire. Jesus. Forged in fire. Yes. Trained through flames of fire. Yes. You took a bath in combustion. You don't fear combustion. Yes. You are combustion. We're born for this. We're born with flames. Even when you speak, noma ubhekana nabantu babuka face to face like this, they feel intimidated because you're no longer in a sphere of a level, of a servant. You're in a sphere of a dominion. Yes. You're high, secured, protected by angels. Yes. So when you Jesus. stand in fire. There are cherubims and seraphims Yes. all around you. When you speak from a level of fire. That is why even when you are praying in your heart, people feel fire. Because we carry weight in the spirit. The beast mode is not just something you activate in you, it's your default state. Yes. Makuthiwa manje sengihlaselekile, I go back to being a beast. Yes. Thank God when I'm calm. Because when I reign, when I roar, I am telling you, I come like a wind and a hurricane. Thank God when I'm at peace and I'm not fighting you. Those I've fought before can tell stories with their eyes dripping with tears. Those who became my enemies, they came thinking I'm weak. But they saw that there is a warrior in me, caught underneath the humility. I'm humble enough to know when to fight and who to fight. They thought you were weak. I'm not weak. No, I'm tamed by faith. I'm covered by faith. I'm not a weak man. I'm controlled. My rage is controlled. I'm a king, Baba. Just that I'm in the legion alignment of God. When he says fight, I fight. You pray, he tells me to stop. You pray, he tells me to retreat. Because in me there is a burning desire to take you out. But I'm waiting for a word go. I'm waiting for corner marks get set go. If my father says, "David, I've given them into your hand. Fight, I will fight." Kunabanye abaphilela uJehova ukuthi uthi singalwi nawo. Akeni pasata. Abanye, they are still alive right now. Bakuthakathile but out you are weak. But ubaba wathi, "Ah, ungalwi kuzokulwela." But if he gives me a word code, I'll enter my prayer room. The close iblako saka. Everything okapalia ata. I will label everything you will touch. Dismantle everything. Sources can be trashed, Baba. Abasaphilela lokho abalwa nawo. They think you're weak. Ooh. Don't mistake my kindness for cowardice. Yes. I'm not a fool because I'm kind. Yeah. Aye. I've got a training in fire. I breathe fire. I've trained in fire. I'm controlling myself. Yebo. I'm a wise king. Jesus. I don't start wars, I prepare for war. Yes. I don't start things and bese ngisayiqedela. I want to see them to the end. Yebo. So ungayiqala ungeke uyimele ngoba singaze siyiqale thina siyayimela. You start what you can't finish. Don't say words you can't stand next to because then I'll put you asunder. Angazi khuluma nabani la. I-faith, baba, isiya abantu aba-weak. Faith ama-fighters. Lithi they did what they did in war zones because of faith. Subdue kingdoms. Lithi bavale imilomo yamabhubesi. Some people are still speaking now because sekanikeza igunya lokuvala umlomo. Thina asivali wena, sivala lamadlebe abantu okhuluma nabo. Siyabhakisa labantu laba. Thina sivala amadlebe abantu aba-around wena so that noma ukhuluma bangakuzwa. Aya mantaya. Akazi ukukhuluma nobani la. Abanye angazi uNkulunkulu uyobenzani kusasa kodwa khonto emele yenzeke. Alama. Khona ezenzeka kusasa. Abanye ngobusuku namhlanje nje. Sowukhale kakhulu. Lobusuku namhlanje tonight. Sowukhale kakhulu. Yazi ngesongenile khona umnyama. And usho ukuthi uyamesaba. But uJehova uthi wait. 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 Uthi not now. Oh kodwa namhlanje ngize ngepower, ngize ngefire, ngize nefaith ethi dudula baba. Ethi dudula baba. Ethi dudula baba. Somebody shout fire. Somebody shout fire. Somebody shout fire. I'm called to finish. Yes. Not here to just start things. I'm called to finish. Jesus. I told you on Friday, I'm not here to joke. I'm here to see you through. I'll not stop until you're a warrior. Yes. I will not die until you are at the top. Yes. Yeah. Bathe nala bathe simbalela amalanga uyahamba. No. Men will die lapha nalapha. I'll still be standing. Yebo. Still be standing. Mina ngisazobona wena uphumelele. Wena uba yimillionaire. Wena uba namandla. Wena until your grey hair I'll be there. I'm not here to just stand. I'm here to believe, Baba. Believe until it happens. Believe. I'm trusting God beyond feelings and timelines and outcome. That is why I'm here. I'm here to see you through. Mina ngiyakubona udansa emngcwabeni wesitha sakho. Sawumile baba. Ah! Ahambe insizwa usale ibonga. So kanjalo ndoda. Awuthinta mina uthinta inhlamvu yehlo kaJehova. They thought they were touching a weakling. My God proved them wrong. My God proved them wrong. In the name of This matter is already concluded. This matter is already concluded. Jesus. I know I don't feel it, but this matter is already concluded. Jesus. Sazi isitori sakho kodwa This matter is already concluded. Ndaba yesikolo is already concluded. Jesus. Mina ngidebate ukuthi uzoba right. Ngiyazi uzoba right. Angidoubt mina ukuthi uzoba great. I know you will be great. Mina ngidoubt ukuthi uzoba powerful. I know you'll be powerful. Mina angicabangi ukuthi uzongena, ngiyazi ukuthi uzongena. Yes, I know you will enter. It's only a matter of time. It's only a matter of That's God. I want your faith to cross the asking stage to the resting stage. Because a lot of people have faith, but their faith is still in the asking stage. I want it to enter the resting stage. Thing is, the resting stage. While you are waiting, depending and following God, but you are in the resting stage. The resting stage. I want that from you. And I pray. Ukuthi sidibane Wednesday soqeda le nkulumo yethu. Yangizwa? Jesus. Inside I'm settled. There is pressure, but I don't panic. I don't argue with my circumstances. I don't chase signs. Jesus. I'm calm on my inside. Right? Right. Njani? Bhala phansi. Plerophoria. Plero, the full assurance of faith. The full assurance of faith. Full assurance of faith. Plerophoria. Plerophoria. Full assurance of faith. Faith with full assurance is settled in the heart, not a struggling mind. Settled in the heart, not a struggling mind. I don't struggle to believe God. Not even for my life, for your life. I don't struggle to believe God, even for your life. Well, when ngubona ukuthi yabona lo solahlekile, but I still believe God. I believe the father of a prodigal son will go out every day and stand by the gate. Abuke ingane yakhe ukuthi izobuya na. That's the faith I have. Ukuthi uhamba unako konke noma sokuthola lokufunayo akungenzi mina ngingemi la ngaphandle la or ngibuke kule crowd ngisearcha for wena. That is why after 4 months abanye babona ubuya bese ngithi hawu sengibonga uNkulunkulu ngibuyile. But because I'm a father who has faith that no matter what has you now, after you have received your blessing, you will come back. The world looks good to the eye of the immature and the illiterate, but to the matured one, the love of the world is nonsense. There's no love out there. Love is in the Father. Out there they pretend to love you for what you have. But in God he loves you even when you don't have anything. What I love about God is this. He is not looking for a mask. We wear them every day. And I'm telling you, we wear masks, fake masks every day. Put on makeup. Shama haircut lesimadoda sesidaya inhloko. Osisi bafaka izinwele zabanye abantu. Bashiya kona wabo. Khala yomlomo akusiyona ayabo. Sifaka izinto phezu kwezinto. In the morning you ask yourself, mawuvuka ekuseni usuke uyibuza nje ukuthi ngabe ngiyofaka ngakhi. Foundation, vat vat, locking spray, contour, veke veke veke. Uvuka ekuseni wazi nje ukuthi uzoba uyi. Uvuka ekuseni uyazazi ukuthi uyoba uyini, uyi. Into nawe ongayazi. Ntambama you have to ask yourself, which one am I peeling off? Which mask am I peeling off? Noma ngisusa lele la, noma ngilala nalele la, manje somosheka. So kumele ngiyisuse. And you look beautiful. Nibahle. But the problem is you then carry the fake mask to God. Because you're now used to being fake. You now carry the fake mask to God. No, he's not looking for a mask. He loves you as you are. I'm not against makeup. Nibahle manifaka ama makeup. Ningaze next week nibuya labo Vaseline. Nibahle ayanithanda nezinwele zenu zabo Ahmed. Please zifakeni, you look good. Kodwa ungase uya kuJehova nale mentality ye cover up. Yangizwa mos? Ungayi kuJehova ne mentality yani cover up. Ngangitshela isitori sami ukuthi mina ngoba nginamagwegwe ngangifaka le lama hula hoops, yawazi ama hula hoops, yawazi lamabhuluka labo bhoti la mbamba mekela faka moya. Uyabona amabhuluka la lamakhulu angaka mahubhaza babiza ukuthi ma baggy jeans right now. Mina labo formal bengifaka ama regular fit so that amagwegwe wami afihleke. Kodwa mawufake leli elikhulu ngilavela khona kakhulu ngoba la igobe yakho lebhuluko ibonakala khona ukuthi uyabona ma. What you always cover will always stand out. Because people love covered things. They want to see through the covered things. Now nje mangathi ungena endlini besithola ikamera lengavulwa. Ngoba bangavumela lonke le room akuvulwa ngani la. Kunani la. Lokho ifoni yakho phela unomfazi. Angiphuza amanzi. Angithi wena nomfazi faka ipin phela efonini yakho. Mawuhleli duzane naye ukunikeza ifoni yakho bese uthi akafuni ukuzibamba zonke, one number at a time. Namhlanje ubamba 4, kusasa ubamba lo 2. Kuyophela iviki sekazibambe zonke. Wena uthi upressa fast ucathi ufuna ngazibona, ubamba one by one vele. Usuke ku 2 waya ku 4. Namhlanje ubhala 4. Wena umbona nedayari kanti ubhala igrosa, ubhala ipin efonini. Uyathulele nje ebusuku uve uthi we babe kwenzakaleni. Ngiphushile. Ngidonsa ingubo. Menze. Phela amadoda abasa abafazi bawo. Ngabona abahleka nawo bashude nawo. Babesaba kabi. Indoda lapha isaphefumula ithi ngoba nje uyakhala ayazi ukuthi uphethe ummese. Uyibuka njalo mayivuka. Ayiveli ithi right. Iyavika kahle kahle. Kodwa usuku unenhlanhla makakhalile. Oyingozi lo ivula ifoni afunde yonke into, ayi screenshot asisendele yonke into lefonini yakhe. Emva lokho bese uyayikhiya. Mawuthi wabuya uthola nje le ndlu inama wallpaper alama chat WhatsApp yakho. Le kamereni. Ungena ugijima, hey, I've got a surprise for you, akhiye lo mnyango. Lapho ufake i-tight. Le wena ongayazi ukuthi uyifaka nini. Kodwa wayithenga. Uyilungisele lolo la. Sekafake yona. Ufake nabathi sport bra. Ayikho into uthe ngqi u ready for war. Awufike ekamereni uthola ama-chat abekwe la, ithombe konke kubekwe la, kuneyinwele azithola aclean. Zihleli kulesa sikhwama sakhe othi wena akasasiphathi, zilapha phakathi ifakwe kule money bag. Thulela namanye amazipho nestopper angasazi. Bekwe lapha. Ngaleli langa sekabambe yonke into sobeke phezulu kombhede. Uzochaza. Ah, uzochaza. Kube ke ngami ngaba ngicheat. Ngoba angeke niyikhone into eza after I cheating. Yabathi ngibuka amadoda, ngibuka nina. Kube ke ngami ngabe anenzi njani? Ngicheat. Because ukuchitha komfazi akusiyo ukulala nendoda, ukuchitha komfazi ukukhuluma nendoda. Angiphuza amanzi. Because bakwatile manje. Love to a woman is communication. It's not physical touch, right? That is why umjolo uphela ngoba awu communicate wena, awu communicate. So love is community. So labantu okhuluma nabo bawu4 uchitha nabo wena. You have your own person but you are talking to other men. That's cheating. To a man ukuchitha ukulala nomuntu ngoba thina vele funa size silale nawe ukuze sazi ukuthi, but wena your emotional cheating is the problem. Uhleli nomuntu endlini but your emotions are connected somewhere. Uyamuzwa amen awusekho. Ngiyanemba. People are cheating emotionally, more especially women. You are staying with a man but you are in love with another man that you chat with, and the man knows you have someone but you have an emotional connection with the person. That is why lo hlala naye ngeke usambona, awulali naloya, kodwa engqondweni yakho inhliziyo yakho i-connected nayo. That's emotional cheating, because lo ohlala naye manje sozomfuna akhulumise kwaloya. Lithi iBhayibheli umfazi yonamathele endodeni bese nendoda inamathela kuphi? Why wena unamathele bathi nibiza ngabontwana, unamathele kuntwana na poison no bathini, kodwa ne best friend yakho na unamathele lokuthi nje une male bestie, kusho kona ukuthi inhliziyo yakho ayisekho kumuntu wakho, inhliziyo yakho ikulo. So Nozipho, iqiniso lithi the person ogcina ushade naye is not your first option, is the person you choose to settle for. So madoda, the reason abafazi basihlupha kangaka ukuthi emqondweni wabo bebafuna Chris Brown, bathola wena. Lo bomfuna wena akakuthandi, akafuni ukukukhulumisa ngisho, sozisondeze kuye ufuna omunye, sekuvele lo okhona manje, so useklishele bani? Yeah, at least a man goes for a person amfunayo, bam rejected, then goes for another one amfunayo, but intombazane imukela lo ovelile. So abanye bagcina basihlupha ngoba siyithi esivele ku DM, sawubona, I love you. Hayibo, sengubani manje lo? That is why a woman learns to love a man via the pathway of respect. So you can't say you love a person when you disrespect them, because uthando lu build up via irespect. Umfazi ubonakala ngokuyihlonipha into ayithandayo. Le ndoda yakho uyikhomba kanje, wena uyithanda, uyayibekezelela, you tolerate the man noma uyakwata. Ngitsho iqiniso mina, ngumfundisi wamaqiniso. Faith of a woman is seen by the way he submits to his man. A woman is submissive when she is in love. If she is not submissive, it's not a matter of the man, it's a matter of the woman loving the man. Ikuwe lenda umthandi lo muntu, uyomhlonipha umuntu ongamthandi. Akufuni sifundise ngefaith kanti nihlupha amadoda. Ayifuni ungamemezi kakhulu baba umfazi ula. Ngibonile lapha kuprophet sothi ya usho ukuthini? Usho ukuthini? Usho ukuthini? Awuthi yebo uyakubuka nje okay. Usuka la ngawuphakela. Sibona ngitho ngithe ya prophet makasho njalo sibona. A heart that is settled. Settle your heart with the person you have now. Life has a way of serving us what we didn't order. Yangizwa mos. Life has a way of serving us what we didn't order. You must learn to accept what you have been served. Sooner 30 manje. You can't tell me ukuthi you no longer accept what life is serving you. Abanye sebanabo 40 but you no longer accept. Labantu abanye nibafunayo basemaphusheni, they are not in real life. That is why mawulele uphupha unabo. Kodwa in real life uhlangana nathi. Emaphusheni uzobabona but in real life unathi. Unathi. Baningi amadoda owathola kholwa asonta ahlala esontweni. Indoda iye esontweni mayigula noma ifuna umsebenzi. Sekuyinhlanhla unendoda ezesontweni mbonga uJehova. Namadoda wathola esontweni anabantu ba. Wena kubukile la. Na four ama baby mama lo muntu. Akafuni ukushada nawo. Uthi uzoshada wena. Nawe uyavuma. Uzoba wesi 5 baby mama. Une history yokulahla abantu noma yokulahlwa abantu uyaphi wena? Mina ngizomlungisa Bob the Build ulungisana. Wena awukalungi ulungisaneni. Umuntu ulungiswa uJehova akalungiswa uwe. Ninjalo vele ufuna ngilungise manje phela because sengiyizwile lento emoyeni wami ukuthi la ngaphakathi. Ukugeza ube muhle kodwa inhliziyo imbi. Akusizi unephunga nje. Unuka kamnandi kodwa unephunga elimbi futhi because nenhliziyo embi. So singashumayela ngefaith ngawo onke ama levels of faith. Okunye okuqosha izinto it's your spirit. You will not get what you say if umoya wakho ubheda. Some people are pushed away by your spirit. There are good people around you, but you want the bad ones because you are used to chaos. Ufuna abantu ababhedayo, wakhulela emndenini ongakuthandi, so you don't know how to handle love. There is a boy walaphola Simphiwe or lo ovele kulabantu abawu-40, right? Amongst the matriculants, ngubani? USimphiwe or bani? Siphiwe or Simphiwe bani? Sanele, right? Yeah, good boy, right? Wonderful boy, right? Uphasile ngisho. But mawufunda le story sakhe sisibonile mos ukuthi bathi ukhulela emndenini onjani. That's good, right? But it's bad because akakhulu kahle. What really bad now is this. Can I tell you what is? Right now everyone will support him. He doesn't know how to handle support. If you have suffered for a long time and then now everyone is supporting you and everyone loves you now, you will not know how to handle the love. Because now he has to live up to the standards of social media, standards of media, standards of the community. Bonke abantu abadibana naye bamva utshela manje sethembe wena but naye he's still trying his best to be himself. So he needs our prayers. He needs our support. Don't expect too much from people who have made it in life because you don't know where they come from. Okunye kwamukele manje ne kuhle kumnandi but awukwazi ukwenzeka because you are not used to it. If you are used to discomfort, comfort becomes chaos in your life. Bobuka umuntu obekahlala emaplazini, umthathe umfake town, ufuna umkhukhu etown. Basuse emaplazini ngoba sakhe imikhukhu, basilethe elokishini ngale ngemva. Our mind is used to what didn't work and doesn't work. So even when we have something that works, we create a zone that reminds us of where we're coming from. So what is good is coming, but the problem is, are you prepared for the good? So the faith that you have now will give you good things. But here's my question. Are you prepared for the good things? Good people are there. Good prophets. I'm one of them. Prophets were not fake, but you have dealt with fake prophets. Nomhlele esontweni ungibuka kanje. Awusibamba ngengqondo no? Sibamba uyasibamba uyasigoqa manje manje. Ayasigoqa bamemeza bamemeza shot laba bakhokhela laba bakhokhela. Yeah, abakhe ke laba abakhe ke laba. Ilalala nabo laba ilajola nabo laba. Ila because you are used to fake prophets. Even when there is no drama and scandal in the church, you will want a scandal because you are used to what is fake. And then what are you doing? You are missing the train. When it's long gone, you will be saying, hey, uyazi salahlekelwa umuntu onamandla. Bekula okwehlula sekukuphi sekula. Jesus walked in front of them and akabulawanga yinkabi, wabulawa abantu abasesontweni. Right now, they are still waiting for Jesus because when he came, they rejected him. There is a religious group now who says they are still waiting for their Messiah because they don't believe ukuthi lo oweza uMessiah. They are still, because they rejected him. So when you are used to bad things, I'm telling you, i-trifle imnandi when ikhipha ngesisu. When ungayidla ukhishwa isisu. Trifle is good. Custard mnandi. Kodwa wena ungayidla uphathwa inyongo, uphathwa umkhuhlane. System yakho ayijwayele. Izinto ezimnandi, there are good things in life but you're not used to them. Are they bad? No, okakhuliswa i-system yakho ufuna isijwayele. Iqala is rejected, unkani isijwayele. Stand now nje la, good things are here. Zikhona la sontweni and people are receiving. People are testifying. Mangakutshela ubufakazi babantu ngamangala nabo. Ungazi ukuthi ngihamba amanga. Ane ngiyafakaza. People are testifying. Abantu abanabantwana abalahlekile siyathandaza batholakala. But wena ngeke ukubone lokho. Why? You're still looking for drama. You're still looking for a problem. Ngabe lo nyaka ufuna ukusigoqa thini ke? Ngabe lo nyaka zange uzogoqa abantu. Nokuba bengifuna ukunigoqa ngangaqala ngokunigoqa. Because manje sengikutshele yonke into e right. Nangiza ne wrong sozoyibona. Umuntu obheda ubheda qala, uze umamukele ukuthi uyabheda. Isigebengu seza kusibona ukuthi isigebengu lesi. Wathi mayakhuluma ingqondo yakhe yatshela ukuthi isigebengu kodwa somamukele ukuthi akasona isigebengu kodwa umazi ukuthi uyini. Ngangitshintshe manje mina. Ngathi sengatshintsha manje, sengi right so. Asho sengenza into ngangiyayimosha phela manje. Phela manje sengi right manje. Ngangiyayimosha nje manje. Sengingayimosha sengila. Khohlwa baba. Ngeke ngiyimoshe sengila. Angilibalanga phela mina. Sona isidoma, sona isithuphethe. Ngivule kabi. Ngibona ngishana nga happy la kanti. Iya ngena ngifika endlini ngiyayikhipha ngiyifaka mangizama. Abanye bazokukholwa lokho sinika. Ukuthi akuzona inwele zakho uhlayikhipha. Kodwa lento yakho uyifaka lapha phaseleni ke. Kumnandi laphola, I'm telling you. So, I need you to have this kind of faith, plerophoria, a kind of faith that is full assurance. Full assurance. Mina ngiyazi mina. Mina ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uzowenza isimanga. Rest but ngaphakathi kwakho. You are too anxious. Ngiyeke ungiphatheleni, ngiyeke ungiphatheleni, ngiyeke ungiphatheleni, ngiyeke ungiphatheleni, ngiyeke ungiphatheleni sewuJuly. Ngoba solubhizi ufuna ukuthi unyaka uphatheleni kanti ngawubuka ukuthi ngiphetheni. In the book of Galatians chapter number 5, the Bible says, this is a fruit of the Spirit. Not fruits, fruit of the Spirit. And one day I will teach you these things. Yazi yangichaza. Fruit. And basically it's long suffering. Why? One fruit has all of this. Inkinga yakho, you are looking for the fruits of the Spirit, but it's a fruit of the Spirit. Sanibonani. Sanibonani. Ngifuna usitrain ukuthi ube yile nto uNkulunkulu akufuna ukuthi ube yiyo. Ukwathi umfundisi engimthandayo ngimlalela ngamalanga, but asinge ukuthi isonto lakho lithini, siya ngokuthi uNkulunkulu uthini. I'm one prophet from day one ngakunikeza scripture to this day now. Angazi amalanga amangaki sihlangene nawo. From day one sihlangana, angaze nginikeza enye into kunezi scripture. I believed in the word and it has worked for me. Yangizwa mos? It has worked for me. If class kanza kodwa abanye bayijwayele maye emngcwabeni kuphela. Yes. Sizoba nayo la someday. So emvuselelweni ngayo sometimes. Ayikuthi ibone makunemingcwabo kuphela. Sesiphoze lapha nengubo ezimnyama. Shuta shuta shut shut. Kodwa usemathuneni. Cela ungikrophele la ngemuva yavela lapho ukuthi Mr Mabaso born 19 Mama, I made it. Hayi ngeke, usemathuneni lapho. Iheshi leyo. Imoto ye-funeral parlor. May God help us. I need faith from you. Have it. Use it. Exercise faith. Operate in faith. Otherwise ngizophela. Ngiyangizwa mos. Otherwise ngizokwenza njani? Abadlali abantu kulamalanga. They no longer attack like in stages. They come all out. Ngone Nigeria benzani? Abangena esontweni babulala yonke into. Wena kuyasonta, awukhonzi. So yafa na usubona ngale. Sithi awuyeza na? Uthi angazi, bathi sono sami. Because I am going to heaven. I don't know about you, but I'm going to heaven. I am sure I'm going to heaven. Angifuna ungibone bese siyabonana ngale. Hey manje, hey manje lana mfundisi mina bengishiya, hey hey. My cousin. Ngicela baba Abraham, ngicela ungicelela uProphet, prophet, man of God, man of God, it's me, it's me. Asikholelwe ke ezulwini, not amakara. Sikholelwe kudibana nobaba. Imoto soba nayo, but le primary mandate of faith is God. Full assurance, full assurance. We have God. We have God. Funa sihambe noNkulunkulu. Sengahambi nabazalwane futhi, sihambe noNkulunkulu. Faith yangichaza uma uhamba noNkulunkulu. Iconnecta nabazalwane. Kulula ukusebenzisana nabantu uma une-faith evela kuJehova. The faith in God and the faith of Christ yenza abantu basondele. Abanye abezi kuwe ngoba you don't have the faith of Christ, you have the faith in Christ. So the faith of Christ attracts people, but the faith in Christ draws you closer to God. I want you to have both so that people will come to you. Bakuzonda abantu wena ngoba you don't have the faith of Christ. You need the faith of Christ. Work with the faith of Christ. Have faith in the faith of Christ. Raise your right hand. Say, Father, as high as you can. Say, Father, I have faith. The faith of Christ. I operate.